Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGold Netheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama. Ukhozo njengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile ihlewula ngezulu kaKK Masinga phansi intabeni zasebhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalaza zeligida amatshitshi namajongosi. Lagida Lady D, lagida DT Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili. Ngisho izingcwethi ogcabale mbathathu manyathela no Kansas City mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyone emaphiko-phiko, ndizanyone yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakhuba imbongikazi. Sanibonani, igama lami nguSiyangwa kaMhlongo, angihambi ngedwa kuKhozi FM TV, uneliswa okacele. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila, right? Ngiright. Phethe kahle gym? Kakhulu. Angakayi lokuqala unyaka. Ewelele, uzani? Kodwa khulileka. Ngithi mina lento ngiyishaya manginomuntu ongiqeqeshayo. Akhulileka. Kuvele kufane nokuthi nje ngiyoyidlalela mangizenzela mina. Asibonga kakhulu kuwo wonke umuntu obuyile kunyaka 2023 wabukela uKhozi FM TV siqale ngo2022 sihamba nayo le ndaba utshele nabanye futhi siyatholakala kwiwebsite yomsakazo uKhozi FM bese ucindezela uKhozi FM TV kanti abakhona futhi amanye ama-episodes ongawathola ku-YouTube. Mawulalela emsakazweni uzokhumbula ukuthi maviki wonke kuba khona inhlelo ezisuke zikhonela ukuthi zifundise zikhuthaze ziqwashise maqondana nabantu abakhubazekile impilo abayiphilayo izinto abazenzayo ikuphi thina singakufunda ikuphi futhi singalekelela kukho namhlanje la kuKhozi FM TV sithe sibe nesihambeli esinesiphiwo esihlukile naye uphila nokukhubazeka. Sihambeli sethu namhlanje uSphelele wakaMathonsi kade imtshela ukuthi nezihlobo zakaMathonsi lapha eWashbank so ngijabule kakhulu ngithola isihlobo namhlanje futhi wami yaphila. Hayi ngisho uSphelele ngiyawudlula indlela engiphile ngayo ngiphilisa. Ngileqile igama lakhe leli kaMthakashana adume ngalo kusafisa ukuzwa ukuthi ngempela lisukapi. Uthe yibongo. Ibongo ne. Mhlawumbe asikuvele nje uyifake wena uzisho zonke mawungazisho singakulimit nje kuMthakashana. Cha angibingelele nami ucubu umlenze zasala eKing edwade lo uMthakashana mfoka Mathonsi. Lezi ibongo zisuke ngokuthi bengumuntu othakatha kakhulu ngengoma. Bathakatha ngengoma. Akukho futhi okunye bengwa so insizwa zithi hayi uMthakashana ke lo. Yebo. Lisuka lapho nje insizwa. Ngisuke ngaqaphela ngadwebela la khona uthi izicubu zemlenze zasala eKing edwade. Iqiniso lelo kwenzakalani? Phela mfowethu izibongo zensizwa isuke egigabeni. Insizwa yethiwe kusho ukuthi njoba zisho nje izicubu zomlenze zasala eKing edwade. Okusho ukuthi izicubu zami zomlenze zasala eKing edwade. Esibhedlela. Okay. eKing edwade esibhedlela. Ila khona ukukhubazeka kwakho kwenzeka khona mhlawumbe ungasitshela nje ukuthi kwakwenzakaleni. Ngingathi nje ngumuntu wazalwa umuntu ophilayo nje normal. Ngase ngiyagula ngino 5 years. So ukugula kwami kwaba into engathi ngivuvukala unyawo lami la nenkinga njenganenkinga yohlangothi. Ngingacishe ngikufanise nepolio. But uyazi ngena amasihlale endaweni zasemakhaya kuye kuthiwa imbhulelo nani yabo but masuzenzela iresearch yakho kungenzeka ukuthi mhlawumbe ngaba nepolio ngenxa ukuthi ngingakwazi ukugomeka ngendlela okuyiyona yona ngoba ipolio condition ephatha abantwana uma bese bengayitholi imigomo ngendlela okuyiyona. Ngasho njalo. Kukuphi njalo ekhaya? Kusemandeni ekhaya endaweni yaso uKhovoti. Okay. Yebo. Yeah. Kasithebe. Ngibona impela lapho Kasithebe. Yeah. So kukwaba into eyenzakala kanjalo nje into eyangithatha nje 2 years ukuthi ngibe right. So indlela nje engangigula ngakhona kodwa inkinga yami ayisemlenzeni. So kwagcina umlenze wami uaffecteka from edolweni ngezansi. Wagcina ukwazi ukukhula from edolweni upward. So lesicathulo sibizwa ukuthi caliper. Isona sikwazi ukuthi singilekelele ukuthi ngikwazi ukuba nebalance ngikwazi ukuhamba. Okusho ukuthi saqala sisase flat njengoba sesingaka. Kusho ukuthi umlenze okhulayo wami lo ngala usakhula from edolweni ngezansi. So njengoba sesikangaka ke kusho ukuthi saqala si-flat sanga kuya adjust ezingikhula but into engikhule nayo nje ngayijwayela ukuthi hayi impilo yami. Usakhumbula ukuthi waneminyaka emingaki? Angineminyaka 5 kwaku2000. Angineminyaka 6 I mean 2000. Umuntu osemncane kangako uyakhumbula ukuthi yini yakulekelela kuleso simo ngoba ngisho umuntu omdala
uma evelelwa isimo esikanjalo kuye kube nzima. Ngaleso sikhathi mhlawumbe usamncane ufunda isikole, iziphi izinto ezakuthatha zakubeka ngale zikukhiphele ekutheni ngiyakwazi ukuphila? Yabo nje mina ngingaqala ngibonge nje ukuthi ukulimala kwami into engifice ngisemncane. Akufani ukulimala kwengane nomuntu omdala. Umuntu omdala uyebheka ukuthi njengoba nginje mhlawumbe ngenziwa ubani ngisho yacema kanjani. Kodwa uma ingane uyutshela ukuthi uphethwe umkhuhlane nje, yabo. So kuye ngokuya ke ubuye ingane ayicwasana, kugcine kuyinto nje ukukhula nayo, yabo. So angazi ngize ngibe nama challenges okunga understand ukuthi kazi kwenzakalani kumina, yabo. Kufana emqondweni wami nje ngiyafana njengomuntu nje owazalwe nenkinga. Yabo, so yeah, ngisho kanjalo. Inselelo usuku nosuku nje ukuphila ongathola ukuthi mhlawumbe omunye umuntu onemlenze nezingalo nayo yonke into okuphelele akabi nazo, ungayichaza? Ngiyazi ukuthi njengoba usukhulile usujwayele manje isicathulo futhi siyalekelela, kodwa zikhona nje inselelo eziba khona. Uyabona nje inselelo yokuqala engikhule nayo ngazama ukuyi-adjusta sengiqala kuba yi-adolescent leyo ukuthi uma ngiqhamuka endaweni abantu bangibuka, even ngisho ingane ziphenduka nami because babona into unusual abangayijwayele, yabo. So into engayijwayeza yona nje leyo ukuthi mangiqhamuka nje endaweni, ngisho nala ngenkathi ngifike ngenkathi ngingena la bakhona abangibukile because angifani nabanye abantu. So into oyijwayeza yona leyo ngaphakathi wena ukuthi hayi nginenkinga ngihlukile kwabanye abantu, kodwa at the very same time akufanele ukubeka ekhanda lo, kufanele uzazi nje ukuthi ufana nabanye abantu. Mina akukho la engaye ngayitreat khona ngingafani nabanye abantu. Ayikho into ebiyenziwa sisakhule bengingayenzi. Ngisho ibhola bengilidlala mase uyobhukuda ngiyabhukuda, ngenza yonke into ngayicabanga, ayikho into engingakwazi ukuyenza. Yeah, so nje ngathi lezo ke nje ngathi leyo nselele ngoba akukho khona la engake ngane justification khona ukuthi ngoba mina nginenkinga afanele ngenzelelo. Usiyawuke washo ukuthi sisangena unethalente esingathi likhethekile kakhulu. Sixoxele ngethalente lakho, yini ekwakwenza ukuthi uyashutha udlala ibhola, yini le ewayakwenza ukuthi ulithande leli ngaphezulu kwamanye? Ngathi nje mina ngikhulele endaweni yasemakhaya. Yeah, so la isikhulele khona ke bekwenziwa zonke iphothe, but imizi yakithi kaMathonsi ibize kuthiwa imizi yamaqaba, yabo into kanjalo ngenxa ukuthi thina besikholelwa kakhulu la ekhumbeni njengoba ngiphethe isikhumba namhlanje, sikholelwa futhi kakhulu ezintweni zesiZulu. So ingoma nje ngikule kuyinto yasekhaya ebese sisiniswe ngisho yona amasuku emakhishini sihlezi nomama sishaywe ihlombe sisinise yona. Into nje engikhule ngayo nje yenziwe ekhaya, ngasho kanjalo. Yeah, so kwase kufika ke khona la okuba khona enye insizwa esidlalisa ingoma ukuthi ugeshengana, ngagcina ke ngijoyina neqembu likaMalomo ukuthi Uthi sokusipomantombi ngafana inhlamba kanyoko, okuyena obephethe insizwa zasemakhaya nezaseThekwini. So yeah, ngagcina ke kwahamba ngagcina sengiyimele ngaphuma iqembu lami ngoba ingoma ebengigida bengigida ingoma yasekhaya komama kwesinye isigodi. Ibizwa ngani ngoba ngiyazi iyahlukana ngezigodi, khona uNkambathawe, khona umdabo kwamachunu, ibizwa ngani yona, ihluke kanjani kwezinye? Ingoma ebengigida ngathini siyindawo eyodwa ukuthi sihlukene ngegodi, siyigodi ezincikelene, okusho ukuthi into esiyenzayo efana. Nakhona bebegida ushameni ukuthi bona baseyinyathi, mina ngwasendlondlweni bengigida ngale koMalomo. Ngase ngiyabuya ke manje ngazovusa iqembu la ngakithi endlondlweni kaMathonsi, bengigida ngamakhoba nakabusana khakoma. So iyafana nje ingoma ushameni. Okay. Ekugideni kwakho ke bukhona ubungozi nobucayi bokulimaza noma uthunuke ngoba phela kuthatha isikhathi nonyawo ukuthi luze lijwayele, ngingacabanga uyayuqikelele. Sisazobona nisazongena neqembu lakho khona manje, kodwa mabekululeka bethi hayibo ndoda musuba yigagu kakhulu yozilimale, iba khona into enjalo mhlambe ethi cophelela? Hayi mina bhuti mekwakhala ihlombe nje ngicophelele. Mekwakhala ihlombe. Yeah. Ukuthi bhuti khona into esengiyibonile la engomeni. Yabo nje basigida ushameni. Ingoma kahle kahle ngathi into kaNkuluNkulu mina ngesayidlama. Ngoba ingoma yayifica ephakameni. Kuukuthi ingoma egidwe ephakameni ile ethi mayigidwa umuntu onenkinga yakhe isolve. Thina ingoma esigida sigida ingoma ngathi nje ayinayo uNkulunkulu ngoba yiyona yesonto. Uyayizwa lona. So ngingathi mina ingoma yesidalo, ingoma kaNkulunkulu ngoba naso sontweni uyayithola. Ngisho eZayoni makuthi isigubhu sikhala kahle uyibona seyisini eZayoni. Yes, okusho ukuthi ingoma sengisho ukuthi mekwakhala ihlombe ikhona into ezenzakalela kuwena ngaphakathi na ongayazi. Uzubuza ukuthi lento yenze kanjani nawe ukuthi uma uyibuka
ungazazi ukuthi lento uyenze kanjani. Yeah. Mina nje angaze ngize ngicabangele mekwakhala nje ihlombe hayi. Shuthi nje emshadweni siyamema sishisa ihlombe once nje. Hayi mina mekwakhala ihlombe nje sisiwami. Ngiyoya nje eWentworth naseKing eDward la ngilungiselwa khona isicathulo ngakusasa. Mekwakhala ihlombe. Nakhona sebeyangazi futhi. Yeah. Bahamba baze bangibona la emafonini. Kuntoda uhlezi ufika njalo kanti isicathulo silokusa kanjena. Yeah, but ngibe ne challenge ke uthola ukuthi ingoma izodlala endaweni engekho flat. Because isicathulo sami sifuna indawo flat. Yabo. Bese kuthi okwesibili mhlawumbe abantu mabesiqashile sizodlala endaweni ekhonkiwe. Ngiyawo. Ngilimale ke lapho kodwa ngibona after ukulimala. Kodwa makusuke nje kuse groundini nasendaweni enotshani. Hayi angilimala ngibe nankinga. Ukulimala okunjani lokho? Engiyezwa mangishaya phansi ukuthi sigcina sesikhala naso. Ngoba phela sishaya ngeyithayi phansi uze ukuthi akuyazwela khona kodwa phela ngoba ngiboshelwe kuthiwa kuboshelwa ngisho ezacile. Khona amadlingozi kodwa asuke sekwembele. Boshelwa ngisho ezacile inkabi. Nguyinkabi nje uyaboshelwa. Yeah. Yeah, so kuba kanjalo nje. Kodwa nje imvamisa ngivamisile ukulimala. Nganokuthi ke into yakho mase uyijwayele uyakwazi ukuyicontrola wena. Adjust. Yes. Mangiliphakamisa unyawo ungazi uyitshela ukuthi mase lihlalala phansi ulihlalisa ngesteam kakhulu. Yeah, ngiyalihlalisa lona ngesteam kodwa ngiyacontrol ukuthi ngingalimali. Yeah. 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 Iqembu. Wavela buza umbuzo ebengiyabona. Iqembu lenu nilihlanganise kanjani? Nisebenza kanjani ngoba phela kuyasetshenzwa ngiyaqonda ukuthi beningakaqophi beningangena e-studio nisebenza kanjani ngoba angeke nize nilinde indlamu yangoKhisimusi noma kuukuthi ziyaye zibe khona iziteki mhlambe iqembu lethu ngathi nje bafuthu liyinhlanganisela abantu abasha inhloso mhlambe yokuqala yeqembu njengoba lilide umuntu ofola under disability ukuthi likwazi ukuinfluencer abanye abantu abaphela nezimo ezithize ukuthi nabo beyibona ukuthi ziningi izinto abangazenza beside mhlawumbe ukulindela uhulumeni ukuthi abanikeze imali ye-disability grant. So fortunately ke sengikwazile ukuthi ngi-achieve ukhona omunye umfana ophela nebala lemhlophe sengidlala naye. Naye ualbinism ufola under disability so ngathi nje kuma objectives zami ikhona igoal esingi-achieve yodwa. And then okwesibili iqembu lethu inhloso yalo ukuthi likwazi ukusihlanganisa njengabantu abasha basokovuthi sikwazi ukulekelelana mhlambe academically sikwazi ukusupportana yabo into enjengale sikwazi nokugenerate income ezokwazi ukusilekelela like for instance uma sine group asike isidingo sokuthi kube khona umuntu ozostrugglisha mhlambe ukuba nemali yokuregister university sibe sikwazi ukuzenzela income yabo sifisa nokuzenzela izinto ezingama project nje ezokwenza ukuthi singagcine sibaleke into ze-crime no gender based violence nayo izinto ezinjengalezo ya ngathi nje iqembu lethu mfethu li based on izinto ezinjengalezo yabo. Wow. Yes ngoba yes kakhulu. Yeah so ngathi ke kuno association wengoma esudlalelayo wasemandeni but siyezivakashele ke nakwezinye indawo ngenxa ukuthi sesiyesimene yabo. So ingoma nje zino association okusho ukuthi nje emandeni kunamagosa akhona mhlambe kamaphumulo yabo awuvela ufike nje endaweni ushaya ingoma nje uyajoyina kunama events a standard abekiwe ngakithi nje sine event ka Good Friday yengoma sino 25 December kwezinye indawo bano 31 kamaphumulo nje bano 31 kwezinye indawo banomhla ka 1 January so kuhlukahlukene. Yes so inhlanganisela ke leyo ke yengoma esoke khona emandeni ngokwama award ngokwamakhosi asoke khona. Okay. Yes. Niyakwazi ukuthi ma abantu benemicimbi mhlawumbe ekhaya kunento ethize ukuthi bekumeme unikwazi neqembu lenu ukuthi nishaye ingoma khona. Yebo siyakwazi. Imicimbi nje sidlalelayo noma imuphi umcimbi umusibizile nje kodwa kusuke kunama prizes esisuke siwabekile nathi ngoba imali siyayidinga izokwazi ukusilekelela. Yabona nje ayike into edura nje ngemvunulo imvunulo yengoma. Imvunulo. Yabo nje lokhu umuntu emezweni akhe liphela u500 rand. Lalela bengithi mina ngangithi ngiyofuna imbatha ngoDecember. Umama wayethu uyangidayisela wathi 3.5. Wayishibhisela imbatha lo 6000. Awungeke. Wayishibhisela. Ha. Wayishibhisela umufuna imbatha la ngempela nje. Ingwe. Hayi lo 6000. Kodwa kufanele. Yeah. Kodwa still siyakhala. Bethu sizonidedela neqembu lakho khona manje nisishayele enidume ngazo kodwa ngiyafisa ukuthi sibuyele kancane ekukhubazekeni uqwashisa umphakathi ke ukuthi iziphi izinto sesisuke ngisho nasesimeni sakho nje generally kumuntu okhubazekile iziphi izinto ezinganilekelele emphakathini ukuze niphile kangcono nani
kungabikho lokho kwehliseka kwesidima, ingabikho nje into ezonishiya nokuthi ngisemhlabeni kodwa angizizwa sengazi ukuthi ngiphiliseke kahle ngenxa yokungafundiseki nokungazi nokujivazwa abantu. Mfowethu ngicabanga ukuthi lo mbuzo lo umuhle kakhulu. Okungasilekelela kakhulu kusimple masipala nje ukuqala mhlambe namanye ngama supporting partners because abantu banama ideas but icapital abanayo. Yayizwa lonto. So uzophila emhlabeni wamanje udinga imali. So ayikho into engakwazi ukwenzela imali ngaphandle kwebusiness. So akhona ama groups akhona, ama disability forums, ama groups ngokuhlukahlukana kwabo masipala but into enkinga uxhaso alokho. Yes. So ilokho nje ungakwazi ukusisiza because umuntu one disability umuntu kufanele ukuthi akwazi ukuba nomqondo webusiness yabo. Ngingabaqhuqumezela ke nabanye ukuthi befunde yabo. Mina ngaba nenhlanhla ke ngakwazi ukufunda ngaze ngafika e-tertiary level ngathola nebasari eminyango yezempilo yabo. But ke ukukhubazeka kufani yabo. Khona abantu abano paraplegia abangakwazi ukusuma ngisho phansi yabo. Khona abano mental health abanama mental illness yabo akufani yabona. Yeah, so ngathi nje mabe ngakwazi ukuthola support because they have ama ideas but into inkingi capital. Yeah. So ngisho ngaya ingqungqutheleni nabo labahlangana khona bazokutshela ukuthi sesihlanganile njengabantu abakhubazekile bendawo ethize nazi into sesizenzile bashoda nje ngemali kuphela. Yes. Imali phambili. Imali futhi imali phambili. Yes. Bafisa uqala amabhizinisi mhlawumbe ezinkulu abanye ukulima yabo abanye bakhona lana ka-art yabo but inkingi funding no funding. Angisase ngibuza ukuthi ubufunda kwesiphi isikhungo wenza yiphi because bengifunda eWalter Sisulu eEastern Cape bengenza ipublic health. Okay. Njengamanje ngifunda eUKZN ngenza iHonors yakhona. So ngathola ibhasari eminyango yezempilo. Ingoma esengilekelela kakhulu ke mina. Yeah. Nkathi ngithola le bhasari nganginenye ibhasari enganginikezwe umeya wasempangeni. Angiyena wasempangeni mina ngasemandini. Ngenxa ukuthi safika sadlala ingoma wabona into enhle. Base umphakathi wasumchallenge ukuthi lo muntu ophila nesimo esinjengalezi usengaphuma nje meya ungawazi usho lutho. And then meya wayese offer ukuthi hayi le ndoda fanele uthole ibhasari yabo. Ngithe mangithola ibhasari kwase kuvela enye side ngabona ukuthi hayi ibhasari yale empangeni fanele benefitise abantu basempangeni. Mina ngasemandini yabo. Somehow kuzoba mhlambe nama clashes athize yabo. So ngase ngithatha lena ke eminyango yezempilo. Yeah, so uyangifundisa yaze yongifaka emsebenzini. Kuyasetshenzwa nje ubuthole usebenze futhi. Ya ngiyasebenza futhi ngisebenza khona eminyango yezempilo ngise district kodwa ngaphansi kwama programs aka school health. Okay. Yeah. Okay. Yeah, so ngingathi lokho nje. Mhlambe nje okunye mhlambe umuntu angafisa ukuveza uacknowledge nje lama events engoma kwezinye indawo ahlonishwa kakhulu yabo. Ngeke ngihambele omunye umcimbi obuwenziwe kamaphumulo wenziwe umfowethu uThubhulethi ehlangene nomasipala. Omunye umcimbi njengoba kade ku December wenziwe ubhuti uChatha, omunye obuwenziwe ubaba umeya. Ubhuti uChatha bewenze elokhuzeni kaNongoma bese kuba ubaba umeya intambanane, ubaba uMngwezi, bese kuba umfowethu ubhuti ungizwe obuwenze elokhuzeni eMtobatoba. Engufice lapha ngifice into eyisimangaliso ngendlela engazi ngize ngibone kuzo zonke lezi ndawo. Kuzo zonke lezi ndawo. And into engiyibonile ukuthi omasipala bakhona anize nina niphume nihambe nobacela usizo bona abayizela kunina yabo. Unlike mhlawumbe abanye omasipala esibakhele yabo. So ngangiqala mina ukuthi ngifice kwi-event kuthiwa casual transport yawulanda amaqembu engoma amabhasi kwa-organizwa ngisho abaculi kwafakwa amabag amatende amakhulu. And then mase qedwe ukudlala kwanikezwa icertificate amagoso anikezwe izikapu onke amagoso ngaphandle kwecompetition. Ngangiqala ukubona into njengaleyo. So lokho kukhomba ukuthi izinto ezizenzayo thina kaZulu noma emphakathini abanye umasipala sibakhele bayakwazi ukuyibona because ingoma ayifani nebhola yabona. Ingoma umcimbi wesinto uthi uma wenzile kuphume ngisho ikhehla. Egroundini avamisile ukuthi ubone ikhehla noma isalukazi noma umama kuba nje into mhlambe entsha. But ingoma kuphuma ngisho wonke umuntu ezobuka into eyenziwa zintombi nezinsizwa because into yakaZulu. So ngingathi nje kulabo masipala engibavakashele kuukuthi kuye kubhlungu mhlawumbe uma usubhala einkundleni zokuxhumana uzwa abantu bekhomenta bethi endaweni eyikuthi asinawo thina ugesi babhizi nokwenzana nama event abanye bathi imigwaqo asinawo nani yabo into njengaleyo. Awukho umasipala ongenawo ama challenges but lokho kuhle kufanele ukuthi sikuncoma kwesinye isikhathi uyusala ngaye ngaposta nje ngicoma kwangena amanye ama comment anje ngalawo yabo. So akusho ukuthi mhlawumbe masike la umgwaqo kodwa kufanele kwenziwe ezinye izinto
ezothuthukisa abantu yabo. So ngathi nje ingoma kwezinye indawo isekwi-level ephansi, kwezinye indawo isekwi-level ephezulu. Mhlawumbe futhi umuntu aphinde abonge abantu abanjengoba umcineka laba abavamise organize imicimbi lekaMaskandi. Kunento abasenzele yona last year ebizwa ukuthi ingoma kazolonke. La kwakuhlanganiswe khona ingoma yase KZN yonke yabo. So yaba inhle kakhulu leyo nto lokuphakamisa ilokhuzana igama lengoma nomfowethu uGay yabo. Mina nje ngigoso lengoma angena ngisho umculo kodwa kwezinye indawo mangifika ngingidlule ngisho abaculi ngendlela abantu abangijabulela ngakhona. Ngomsebenzi ongagenerate inzuzo. Ingoma bekuyinto yokuthi nje isinwe emakhaya mhlawumbe makuyizimpi kuhlanganiswa igodi kujatshulwe mawukhisimusi kukhishwe lezoyiphuza ukuphuza kuphele kanjalo yabo. But now ingoma isiyabonakala ukuthi isifika kwelinye izinga njengamanje. So siyabonga kakhulu kubo bonke abantu esibahambelile, even ngisho ama-page lawa uMaskandi khona i-page ebizwa kuthiwa ingqwele zakaMaskandi. Ngivamisile ukuthi ngithole sengisendelwa abantu ukuthi hayi izinsizwa ziyangikhuphula lapho yabo. So izinto ezinjengalezo ke zisilekelelile. Nanokuthi enye into omunye umuntu uzothi emebuka le interview njengamanje ebe nokuthi lo mbhemu uthi uzelweni ukuthi ezela ngoba mhlawumbe mina amagale lakhe angiwaboni yabo. UMthakashana akekho ngokuthi ungcono kunoSibanibani. Kunamagoso nami engiwahloniphayo asesimhlabathini angaziwa uyezwa lonto. Ngenxa ukuthi ingoma besiyithatha njengento yasehostel. Ehostel ake ingoma idevelop ngesizathu esokuqala sokuthi ibukwa abantu ababodwa. So uma usugida ingoma ehostel usukuyigidela ukuthi kuthiwe uSibanibani ungaphezulu kunoSibanibani kulonyaka. Phele kanjalo. And then okwesibili ehostel abantu abaningi bavamisile ukuya ngenxa yezinto ezenzeka emahostel. Kuye kuliwe emahostel. Yabo izinto ezinjengalezo. Yeah, so lokho kuyayilimaza ke ingoma. But ngaye ngamangala ngifika mina eMaritzburg kwenye indawo. Ngathi ngiqala ukufika ngathi ngingena kwavele kwakuchwaza lonke ihholo. So lento iyasikhombisa ukuthi ke thina njengabantu abasha sikwazile ukuthi sifake ingoma even ngisho ku social media ngoba mina ifollowing yami ngisho ku Facebook ngino 111,000 kuyaphezulu ama followers iko TikTok uInstagram ngenxa nje yengoma uyabo. Sengisho ukuthi ke lokho akusho ukuthi ngingcono kunabanye abantu uyabona leyo. Kunamagoso enami engiwahloniphayo angathi emifika la nami ngishona ezantsi yabo. Kodwa manje iproblem yokuthi awaziwa umuntu. Uyayibona into njengaleyo. So ngiyawahlonipha le interview ayikho all about ukuthi ngcono ukuthi nje mhlambe nami ngibe nenhlanhla ukuthi nami ngibizwe la. Yeah. Usuyihlangulela kangaka khulileke. Akekho lwa nawo akekho futhi ozokuthinta. Sibonga kakhulu mfethu uMthakashana. Ukhulume ngo social media wakhuluma wathi kufunakala imali. Asikunikeze ithuba ukuthi ukukhulume nesizwe sikubuka nomhlaba ukubuka ukuthi nje inazi indlela zakho la ungaxhumaneka khona. Okay. Mhlambe nje ngingaqale ngikhulume ngoxhaso mhlawumbe esilidingayo noma olidingwa ingoma yonke. Ngicabanga ukuthi ukwenza umcimbi wengoma akukho nzima ngaleyo ndlela because ukuthi uthola ivenue, uthola i-catering, i-sound system mhlawumbe amatende, uprovide transport, mhlawumbe lawo ama-award amancane okumotivate abantu. And then thina as uMthakashana ngicabanga ukuthi okuningi sesikwazile ukwenza. Ngicabanga ukuthi into esiyidingayo njengamanje ukuthi sikwazi ukuthola imvunulo yesikhumba because umuntu unaso isifiso sokuyodlala endaweni zama-tourist. Mind indawo zama-tourist kusuke kukhona abantu bezizwe khona belungu njalo njalo. So bona baye understanding ngcono manisuke nenza into yesintu nifake isikhumba yabo. Kanti ushameni so ugida nje ngale mfaniswane yakhona mhlawumbe uPrenude amavesta nani. But kuyabonakala ukuthi kwezinye indawo siyayidinga imvunulo yesikhumba yabo ukuze into yethu izoba 100% Zulu ingeze kuba 80% ngoba indwanga kuyona yakaZulu kodwa isikhumba sakaZulu. So iyona ke into engathi ke mhlawumbe sishoda ngayo mhlawumbe kuba amafanzi amancane ke azokwazi ukusilekelela mhlawumbe la isuke sidinga khona usizo. Ngingathi ke abantu bengasilandela izinkundleni zokuxhumana ku Facebook ezikaMthakashana ingoma kaShameni bongibona nje ngiqimbile ngaphezulu ngifaka isikhindi khona insizwe emva kwami kwakukubi lapho. Ku TikTok uMthakashana na Instagram uMthakashana. Inamba yami ka WhatsApp efonelekayo it's 066 227 6065. Ya ngingathi nje konke mhlawumbe umuntu ongafisa ukusupporta ngisho ukuthi usupporta ngani kuyoba kukhulu lokho ngoba ngenxa ukuthi nathi siyafisa ukuthi le support esizoyithola sikwazi ukulekelela yabo. Like mina kuma programs engiwenzayo la ngisebenza khona ngisupport naka disability yabo. Zikhona indawo la kuhlala khona abantu abaphila nokukhubazeka engiyibona ukuthi
azikho esimeni esiright yabo. Zikhona nezinye izinto esingafisa ukuthi sisupport emphakathini wangakithi yabo. So unfortunately ke into yenzayo enhle bebe ngayibona abantu ohlala nabo around. Ungamangala nje ukuthi kwezinye indawo indlela engihlonishwa ngapha nje uma ungafika ngakithi akukho kanjalo yabo. So ngeke ke nabo abantu bangakithi ngize mhlawumbe ngibabeke kabi noma kanjani ngathi nje lokho esikwenzayo engathi ngawukhanya sibonge futhi wonke amagoso ahlanganisa izinsizwa ngoba siyazi thina ukuthi ingoma esilekele lapha makusuka ihlanganisa izinsizwa kwingoma akaze kwafa umuntu akho ngisho ingoma eyodwa la kwathiwa kwadonselana khona iphambi ngoba ingoma inomthetho ingoma inekomiti inemithetho inama penalties uma ukuthi kunegosi elingenzanga kahle ukuthi sikupenalty kanje ngoba isafety yabantu yona esihambisa phambili. So nje ngathi ingoma kulonyaka ayixhaswa angikhulumela ushameni kuphela khona indlamu sikhona isigeke ukhona umzansi ukhona ukhwaxa ziningi ihlukahlukene yabo kodwa ingoma ibingakalitholi kakhulu uxhaso le kaShameni yabo asilifisi uxhaso la esisolijulekela khona umuntu ezothi meze usixhasa ebeka imbuzi lapha sifuna isine manje sithola imbuzi kokuqala imbuzi ayizukusisiza ngalutho into esidinga usidinga amafansi yabo uma usinikeza imbuzi ingcono ukusinikeza imali ngoba imali sizokwazi ukuthi mhlambe sishoda ngamavesta sihambisa but imbuzi mhlambe soyihlinza sidle kuphela kanjalo noma ubeka isiteki senkomo sisize ngalutho icompetition futhi ingoma ayisize ngalutho yabo igcina yenza ukuthi sigcine singasazwani thina endaweni ingcono icompetition ereasonable uma uzothi ngizoninikeza 5000 nonke kodwa unamba uzothola 20000 so unawo usukwazi ukuthi okay njoba ngiza kukhona engizokuthola mind you ingoma kwesinye isikhathi ayifani nomaskandi umaskandi uyakwazi ukuperforma nabantu abawu4 stage kunamagosana anenkabe ezu70 kunamagosa abophela u8 yabo nje ulundi nami ngize ngikhali makuthiwa le ngomeni ngendlela ababophele ingoma lapha isinwa isigodi sonke makuthiwa nje isigodi asendlondlweni yonke insizwe ekhona igoso lodwa ingoma iyodwa so lawo bantu babe engomeni mhlawumbe badinga amateksi awu5 so umuntu uyabuka ke kwamanye ama events esiwadlalelayo uzothi umuntu ngizonikeza u10000 uma ubuka lo 10000 ubuka nalamatekisi owaqashile ubone ukuthi leyo mali leyo just ukuthi siyomjabulisa but ayizukusisiza ngalutho mhlambe okunye engingafisa ukuthi ngikusho kuma organizers omcimbi awazami ukuthi emesenda ama proposal ngoba konke ebuyenziwa ama organizers omcimbi njengemnyango lekaHulumeni oArt and Culture uyena osuke sicabangela umuntu osuke ebhala proposal ukuthi mhlambe sidinga u10000 akazi ukusho umnyango lokho uyena ocabangayo ukuthi mangabanikeza u10000 kungcono ukuthi uhambe seproposal ezobhala u50000 bese umnyango uthi yehlisa ukunokuthi wena uyicabangele wena without iconsultation ukuthi sidinga ngicela ukuthi ngenze ingoma event amagoso ziwanikeza u7000 mina ngiza namatekisi amangaki lapha ama preparations labantu fanele bedle kufanele ukuthi benze yonke lento ekugcineni kusuku ngiyalimala ngiyiphambili lo 7000 ezoza kumina ngizothuka emakhaya kuthiwa ngidla imali yengoma ayizwakele sesibizwile ubuciko nobugagu bokukhuluma so isikhathi ke manje sibone esegida siyavalelisa thina siyamhlongo noneliswa ukuvalelisa kwethu siye caffeine ngoba masibuya ziyasha unyawo phezulu UMthakashana hayi siyabonga Furo shamanzi ezitabeni kwanobamba. Furo shamanzi. Furo shamanzi. Furo shamanzi ezitabeni kwanobamba. Furo shamanzi. Kwena sasa sana. Sa. Kwena sasa sana. Sa. Usiripe. Izoles. Usiripe. Izoles. Isihombe sonke esitsheni samafi. Athele. Izoles.
Yena umuntu